Zinkulu izinguquko ezizomenyezelwa iqembu le-EFF emva kwemiphumela yaleli qembu okhethweni luka-2024 njengoba sehlehlele endaweni yokuba iqembu lesine ngobukhulu emaqenjini alapha eMzansi Afrika. Ngiqale ngibingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production. Okubingelelayo umxolisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika, cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe. Uma uqeda ukubona le video, ushaya like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu tapinga ngalo njengamanje kusanje luthi ke iqembu le-EFF selimeme isithangami sabezindaba ukuba basondele namuhla ntambama njengoba lizothula isimemezelo mayelana-ke nabaphezulu okanye nezikhundla okanye nezinguquko ezizokwenzeka kuleli qembu le-EFF njengoba-ke njengamanje kuvungazela umoya wokuthi umnumzane Floyd Shivambu kungenzeka asule namuhla esikhundleni sakhe sokuba-ke uDeputy President wakuleli qembu le-EFF. Kanti-ke futhi kuphinde kuvele izindaba ezithi kungenzeka nokuthi-ke uNdlonzi naye uzosula esikhundleni sakhe kuleli qembu le-EFF. Akukhona-ke nokho ukuthi izandla zabo ziphoqiwe, kodwa umoya uthi-ke bazama ukudedela abanye kuze kuzoba nenguquko ezingahle zise leli qembu phambili njengoba salibona lihlehla kabuhlungu libuyela kunumber 4 ekubeni lalikade-ke likhuphuka ngendlela eyisimanga futhi lalikade lithembisa ukuthi-ke lingase linikeze iqembu le-ANC inkinga lapha ekubeni-ke iqembu elikhulu lapha eMzansi Afrika. Kodwa-ke okhethweni luka-2024 leli qembu libonakale lihlula nje nayi liqembu elifikayo, iqembu lomkhonto wesizwe lingenazo ngisho izinyanga eziyisihlanu lahluleka-ke layobuyela kunumber 4 ngamavotes amancane kakhulu mangabe uqhathanisa nendlela ebekubukeka sengathi-ke likhula ngayo. Njengamanje-ke ntambama kulindeleke ukuba-ke sizwe ukuba-ke iziphi izinguquko ezikhona ezihlalweni-ke zaleli qembu njengoba njengamanje esahamba phambili nje ezokuthi ngempela kukhona ukuthi-ke umnumzane Floyd Shivambu uyashiya yena esikhundleni sakhe osekuba uDeputy President waleli qembu le-EFF. Ngenza kwethu ngizolokhu ngiku-update kukho konke okwenzakalayo. Ngizocela kwena ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe, uyakhomenta bese ke sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.